izwi lakho liphilile, izwi lakho linamandla, izwi lakho lephula imisedari yaseLebanon, izwi lakho liphuzisa izimbabala, izwi lakho lehlaba lehlukanisa umkantshwa nethambo, umoya nomphefumulo. Siyalibonga ekuseni egameni likaJesu. Amen. Abazalwane lapha e-Eastern Cape bake baba nenkinga esikhathini esingaphambili. Kwavele kwafika ijoint ishipi. Kwakhiwa ishipi phambi kwendlu yenkonzo. Bayakhonza la ziyaduma la. Baphuza abantu badakwa. Bamemeza kwesikhathi umfundisi athe Shumayela uzwe ephendulwa isidakwa ngaphandle. Sithi hey unamanga lo muntu. Unamanga lo muntu. Memeza isidakwa. Hey abazane baba senkingeni. Sevele ngelanga kuthiwa ay bazana ake sithandaze. Kwathandazwa. Bakuthandazwa bathandaze. Bathandaza bakhomba. Bakhombe joint lapha. Sekuthi ngalelo sonto kade kuthandazwa Sunday kuthandazwa nje makuphuma inkonzo khathwa. Sekuthi ebusuku lavele lasha ijoint. Malishi joint bona laba kade bethandaza. Bathi uyazi basho kubantu bathi uthandaziwe. Uthandazwe ngale joint. Umnazo joint athi kuthiwa amthandazo ukuphezulu impela bekozweni. Avele umnazo joint asuke abheke kwamanje. Ayothi laba zona bashise ibusiness lami. Ngiyadayisa la ngiyasebenza bona bashisa. Abesomantshenzwe incwadi abiza abefundisa nama-elder bakhuphuke kabadala nomfundisi baye kwamanje. Bafice le ndoda ikhona ithi ya ibona la. Uma-ke uMantshebuzo ethi bafundisi nangu umnumzane ethi nishise indawo yakhe yokucima ukoma lapha emphakathini. Ake niphendule sizwe baphike. But asazi kwanto. Asazi ngokusho kwaleyo nto nje ayihlanganisele uDonald. Asazi kwanto. Athi manje anithandazanga yini ngale ndawo. Baphika ngisho ukuthanda. Baphika ngisho ukuthandaza bathi akavelo thina. Baphikwa komthandazo wabo. Uthi manje meliphetha lolu daba uthi ngicela ukungenelela wena mnikazi wejoint. Alishisanga yibo. Bakhulume noNkulunkulu ngalo. WayesuNkulunkulu enza ngendlela yakhe. Akekho obonakala ephethe umentshisi ushisa. Kodwa umthandazo sekuyabakhulekela noma bewuphika bona. Bathandaze bona bayaphika ngithi ngikuclaim lo mthandazo mina njengoba nje. Ngithi le joint lishiswe umthandazo. Iqinisele ngephika ukuthi uNkulunkulu akuyona yonke into abantu abayikhulumayo umthandazo. Njengoba sihlangene la nje akuthina sonke sithandaza. Abanye bayikhulumela. Basibakhala abanye akuwona umthandazo. Umthandazo uyaqualify. Umthandazo uyaqualify. Ukhona uNkulunkulu ngakho akathintwa i-desperation yomuntu. Ukuthi desperate kangakanani kulana ndaba naleyo nto angeni. Ubona ngoba uNkulunkulu noma ekhuluma akakhulunyiswa ukuthi unomlomo.
akenzi lutho eyenziswa ukuthi unamandla, uyenza ngoba isentandweni yakhe. uNkulunkulu unyakaziswa intando yakhe. Manje ke kuyenzeka kwesikhathi esikhulile thina kusekhona ipost, lisekhona manje ipost ubhal incwadi uvela uthi uhlele ekhaya kungene umuntu wepost lethi incwadi uthi uyayibheka uyibonde akusiyona yala ekhaya, kodwa ukhona uyibhalile ngenhloso ukuthi eyisa la ethi uyisa khona, yaduka yangaya, ufana nomuntu ongayibhalanga. Ufana nomuntu ongayibhalanga ngoba angahlala elinda impendulo kanti ayifika ngakwala bekufanele iye khona, iye kwi-address okusiyona. Uyabona, bakhona abantu abangayibhalanga incwadi abaguilty ukuthi abayibhalanga, kodwa khona abayibhalile babhala ikheli elirong, noma beyideliver wayideliver endaweni erong. So ke leyo ncwadi ayiphendula, akuyona yonke into esisho kuNkulunkulu ayiphendulayo. Amen. Baningi abantu abalanye njengoba nje uMapholoba uthandazwa la baphamisa izandla ama-drugs kade babekhala, abaqala ukukhala namhlanje kade bekhala kodwa uNkulunkulu akasho lutho ngoba ukukhala kwakho kakusiwona umthandazo. Umthandazo has got nothing to do with the words that you utter. Akusiwona amazwi washoyo. Umthandazo unokwenza nawe othandazayo nalo othandaza kuye. Akuwona amazwi, that is why kukhona amacala aya enkantolo uzwe ijaji lithi ngibona ngathi nize enkantolo errong, sekukhokhwa imali kweziwa kwahlala inkantolo, ijaji lithatha isinqumo sokuthi leli cala nililethe lafana ngabe liye eBloemfontein nilethe eCoastal Court. So ke lenkantolo ayinawo amandla okunquma kuleli cala lenu, aliphinde emva. Hayi ukuthi imali ayikhokiwe, hayi ukuthi ummeli abathathwanga bafike enkantolo, bafikile kodwa bafike enkantolo errong. So ke in other words, mawunecala kufanele ubheke icala, ubheke indawo elenzeke kuyo, ubheke inkantolo fanele liye kuyo, ngoba ungasuka ugijime uthi likhona icala kodwa uye enkantolo errong, lifike kungashiwo lutho ngecala lakho, ungawuthola umphumela obuwufuna ngoba uye enkantolo errong. Lento yomthandazo inokwenza nomuntu othandazayo nalo ekuthandazwa kuye. Uma engekho othandazayo, engekho okuthandazwa kuye, noma amazwi angamahle akhulunywayo, kodwa la mazwi aziwa ngabantu abangenamsebenzi nawo futhi abangeke benze lutho ngawo, ngoba lo thandazayo nalo thandazwayo kufanele othandazayo. Umthandazo akuwona amazwi kakhulu, lento esithi umthandazo inokwenza kakhulu nobudlelwano balo thandazayo nalo athandaza kuye. Uma ingalungile le yalo othandazayo nothandazwayo, noma amazwi mahle akanyakazi lo thandazwayo, unyakaziswa ukuthi ubani othandazayo. Manje ke sifuna lapha entabeni, one of the things esifuna ukuthi zenzeke, esifisa kumahle kuba zenzeke, akuzona ezokuthi abantu akubo umdumo nje wasentabeni ukuba kuyahushwa kule ntabeni, ngoba akuziwe kumthandazi la, kuza abantu abathandazayo. Yezwakala akuziwe no musu kususa yonke into ekhaya uthi asikhuphukeni sonke siye entabeni, akuziwe kumthandazi la indawo yabantu abathandazayo. Uzala ngoba uzothandaza la, awuzukuthandazelwa wena uzothandaza. Kunezinto amaqiniso esingafuna ukwaqonda uma uhlushwa amadimoni kwakho, noma ungangifonela uthi angithandaze, ngoba la madimoni eze kwakho.
bayakwazi kwami uma ukuthi abeqondene nami abezofika kwami eze kwakho ngoba awuyezwakala manje eyeka amadlokovu afuna umadlokovu umadlokovu ongaba impendulo ngoba eze kwamadlokovu. Phela ezinye izinto ezisilimazayo ngoba uba nenkinga usuku uyolanda umuntu eBackville afike neinsizi na yonke into ayihlakaze egcekeni ayihlakaze uma sephuma bese shaya isiphambano eminyaka asishaye sephuma asishaye ngensizi esethi silima indaba isesiphambanweni ayonke le indaba isesiphambanweni la it's a training college isikole sokuqeqesha abantu abathandazayo mawuzala yehla unamandla okuyobhekana notokoloshe bakwakho athi utokoloshe okuhlukumezile ungekezila mawubuyele emuva uthi utokoloshe sengiready ngibuye entabeni kade ngiyothatha amandla okuba ngizobhekana nawe. Ileyo nto nje sizokwakha abantu babafunda ukuthandaza. Now angikhuluma la bese ngihlala phansi la sifunda khona noma uNkulunkulu engayiphendula umthandazo kodwa ikhonto engibusala lithi iBhayibheli uEliya wayengumuntu efana nathi. Now alisho ukuthi thina sabantu sifana noEliya. Lithi uEliya wayengumuntu efana lenzela ukuthi lento ungayibheki kuEliya mawufuna ukwazi ukuthi uEliya wayinjani bheka wena ngoba lithi uEliya wayengumuntu efana na. So kusho ubuhleli la uEliya wayengumuntu efana bese livele lijika lithi wakhuleka umuntu ofana kodwa basalwane niyezwa kodwa basalwane umuntu ofana ovelozi yani lalela wakhuleka against the seasons ikhathi zonyaka kufika isikhathi semvula kufika isikhathi samakhaza wavele namhlanje waqondana nesemvula wathi alizukuna sengisho angithi ikhathi zimiswe uNkulunkulu kukhuleka umuntu ofana nobani wa interferisha wangenelela ezimweni ezimiswe uThixo wathi ke noma uNkulunkulu bethi isikhathi semvula kodwa sengithi ngezwi lami aliyukuna hayi usuku iminyaka emithathu nezinyanga ezisithupha imvula ingabonakali kusho umuntu ofana awungeke basalwane ihunga nje kwakho sengisho kwakhe ekhaya umuntu ofana nawe wakhiya imvula 3 years and 6 months uhlula iwunga nje la igcekeni iwunga impushana le uginqwa yiyo nje usosizini nje uhlushwa yilento kodwa khona umuntu ofana owathandaza wathandaza engathandazeli impushana wathandaza uba alingani iminyaka isibe emithathu nezinyanga ezisithupha lithi iBhayibheli alinanga awukodwa Jesu lavele siyani kusho ba umuntu ofana nobani wena lana kwangaka kwakho lana kangaka kwakho ukhona lana wazwa amanzi kanti khona umuntu ofana owake walibamba wathi alingani walibamba iminyaka emithathu nezinyanga ezisithupha ebese ke uverse 18 ebesethi wabuye futhi wathandaza
Ukusho ukuthi ukuba akazange abuyele lanizodlula ku 3 years. Lanizodlula ku 6 months. Ukusho ukuthi lo muntu uphethe ikhiye. Walikhiya wabuyela walivula. Livulwa umuntu ofana yini imfihlo kaEliya. Cela ukukhuluma ngeyodwa bese ngikudlula. La incwadi yamakhosi uthi Eliya methandaza. Uthandaza khona statement athi uNkulunkulu engimi phambi kwakhe. Iposture siyawuza umsindo kodwa umiphi. Ngiyakuzwa ukumemeza kodwa umiphi. Ngoba lento i-challenge ukuthi umiphi, ibuza ukuthi umiphi. Iyawezwa amazwi. Lento yenza inganyakazi indawo omkuyo umiphi. Ngicela ukuma lapho namhlanje. Weyiqedela ngentaba ezayo. Sawubuya ngoba ngikhona. Namhlanje ngifuna ukuthi hamba olungisa indawo. Ngiyayibona ingane ngiyawezwa amazwi ngishoyo. Into indawo. Indawo. Engimi phambi. Lalela. Methi engimi phambi kwakhe. It's not just amazwi. Ngoba nombana ngasho ukuthi babe ngimi ubona kanti umphambi kwakhe ubona ukuthi kuphendule umthandazo. Mawungophendulanga uyokwazi ukuthi ubungamile. Noma ushilo ngaphela kuyenzeka usabisa abantu othandaza nabo. Jehova engimi phambi kwakhe njengamanje. Omunye methandaza ngoba ezinye zezinto abanye bethandaza bamemeza athi baba siphambi kwakho na ngeke ubazi abanye ungasho ukuthi ngiphambi kwakho ngoba ngeke ubazi makiwa phambi kwakhe asiyisinqwa. Sanibonani entabeni. Asambe siyolungisa indawo esithandaza sikuyo. Futhi ungathi mawuthandaza usifake. Usufuna ufaka nathi. Uthi umnathi. Hayi. Baba sesikhona musukusho njalo. Ususifaka. Ithi wena sewukhona. Lento ka Eliya mayithi engimphambili kwakhe uyisho 4 times emthandazweni yakhe. Njalo Eliya methandaza kukhona isimo esingagenyisi mathe. Kuzokwenzeka into uvela athi wena engimphambili kwakho. Meke washo njalo impendulo iyeza. So ke noma ngathi wena baba sesikhona ngoba khona umuntu ofuna ukusifaka. Ufana nalabantu obelethe mic adabu microphone imdabu abesethi usekhona mususitshela ngoba uyasikhondishina ufuna kube ngathi singenile kanti asikangeni. Engimi la iskola sakhe uElisha naye used the same words. Ukushuthi wathole kwabo wakhe
wathole kwakwazi ukuthi lamazwi anemfihlo akuwona amazodwa, it is the condition. Methu umphambi kwakhe ukhuluma njengokuphuphuma kwenhliziyo usuke sefikile. Angithi uyazi ukuthi ibhanoyi alakhelwa ukupaka e-airport, lakhelwa ukundiza, kodwa before lindize liqala ligijime la ku-runaway. Yabona, ligijime runaway liqoqa amandla bese liphakama, maliphakama selifike lapha la lakhela uba libe khona, bese ke laba aba-engineer bathi lisuke selihamba ibanga abanye alinganiselwa ko-900 kilometers per hour. Njoba wena ubuka phansi ubona imizi, lo muzi obonayo awubona uphekwawo, ubona sewudlule kudala ukuthi uphezulu. Iyagijima lento futhi ngesikhathi igijima awukuzwa wena ukugijima kwayo ngoba ukuyona engimphambi kwakhe. Kunesikhathi mawusuka usaqala ukuthandaza la uqala khona ukugijima ku-runaway, musuphapha useku-runaway nje, useku-runaway kuyezwakala kodwa lento mani angisize lo. Impi ngeke uyinqobe uma uyilwa ikwi-territory yayo. I-fish eagle, i-eagle ifunda imfihlo actually zonke iy'lwane. Ingwenya inamandla kakhulu uma isemanzini, yingakho noma ingayibamba inyamazane iyihudlele emanzini ngoba iyisusa kwi-territory yayo iyilethe la izoba namandla khona. Manje-ke ngangangazi ukuthi i-eagle iyakwazi ukuthatha ingwenya ukhozi luyithatha ingwenya kodwa aluyibulali. Ungaqondwa ubukhosi alinawo amandla, i-territorial enamandla, luvele luyithatha ingwenya ngoba ingwenya ayidaleli ukundiza. Ukhozi luyithatha luye la lona lunamandla khona, ibisi ingwenya ibulawa ukuthi ayisekho kwi-territory. Bengithi thatha le nkinga yakho uyoma nayo phambi kwakhe, ithatha uye phambi kwakhe. Ake ngithi suka phambi kwesonto, suka phambi kwabantu, futhi suke hamba uyoma phambi kwakhe. Mawafika phambi kwakhe le nto ebikuhlulile sewunamandla ngaphe kwayo. No, ayibulawa uwe, ibulawa yi-territory okuyo engimuphambi kwakhe. Uma ngike ngafika phambi kwakhe awubadla kuvaleka iy'kweletu uma engafika phambi kwakhe. Mengafika phambi kwakhe ungayinawo amandla phambi kwakhe, osathane abanawo amandla phambi kwakhe. Le nto ikushaya nje usukuye la kuphila khona yona, ihudule uye nayo. Jesus. Fundisa umhlongo wozothandaza. Uthuma igama lika Jesu. Ake sime ngeenyawo zethu so.